Ukhuluma okokwami bengumfana kagogo mina. Bengumfana kagogo. Bengumthanda kakhulu. Naye ngithanda. Bengumnakekele. Ngumnakekile. Ngumnakekele kakhulu throughout sonke lesikhathi. Mengimuzwa ekhala noma ekhohlela, ngiye kuyena fast ngiyombheka. Ngumbuze ukuthi right. Ethe sometimes engitshela ukuthi mazwi sengikhathele. Ethi mazwi ngikhathele. Ngithi gogo uzoba right. Ngimtshela ukuthi uzoba right. Uzophela le nto. Ngithi mengingazi uzosheshe ehambe. Ungilimaze kakhulu. Kakhulu. Kodwa yikho into esingayenza. Ngizamile. Nami ukumsiza isikhathi esiningi. Umnika imithi yakhe. Njalo. Noma sengihamba ngisikoleni. Ethi ngiyokhiye ngizokukhumbula. Just bye ngizobuya manje. Ngizobuya manje. Noma sometimes bese sibhedlela. Phuma esikoleni. Ngiye kuyena ngiyombheka. Buhlungu kakhulu. Kakhulu. Gogo ube namaphupho amaningi esafuna ukwafeza. Kodwa kunankinga. Ukubonga umkhulu wami futhi. Mkhulu, gogo ushiye ne-blessing. Ushiye nomkhulu. Mkhulu uyasithanda sonke. Sonke. Nasendlini. Ngibuza ukuthi mkhulu, siyabonga kakhulu. Ngiyakuthanda. Nokuhlezi ukuhlonipha njengoba bengikuhlonipha gogo esakhona. Uyi-blessing kuthina sonke. Thina sonke. Bekuningi ongifuna ukusho kodwa fine. Angeke ngisakwazi ukuqhubeka ngisamile. Ngiyabonga. Sanibona. All I wanted to say today was thank you for all the support and love you have given us through these days. Just 2 weeks or a month ago, Kokon Pizza, Cameron like Umbuzo Tione graduating. I'm jealous I'm graduating in 8 years. But I want to see you graduate. And they said, I'm sure you will. Coco always wanted me to be a model and walk down the stage with her. So in the future, I'll try to do it without her. That's all I want to say. Ngiyamuthanda ugogo. Thank you. Samunang. Siyabonga kuwena nagogo nokusikhulisa simazi uNkulunkulu siwazi ngomthandazo. Because right now the only thing we can do is lift our hands, just beg God to heal all of us. Hey, I have nothing to say. God knows my heart and Tell
yeah guys, ibona kabazukulu bamama ke uZanele Mbokazi. I didn't even know ukuthi ke usenanabazukulu guys, but ke bengekho omncane ngalowo ndlela because she was 52 years of age. Apparently unendodakazi endala ke endala kunalabantwana ke besibaziyo uYolanda kanye noMawande. Ufirstborn wakhe guys isibongo sakhe yena owakwamdluli lapha ke ku social media bene kumposta, but I didn't know ukuthi ke indodakazi yakhe naye. So ke ifirstborn yakhe iyona ke ezala ke labantwana ke ebebimbiza ngokuthi ke ugogo. Ibona abazukulu bakhe ke umama ke uZanele Mbokazi. We are hoping ukuthi ke as the time goes by kuzoba ngcono enhlizweni noma ngeke kuze kuphole ke completely because akudluli bakithi akudluli. So ke ibona abazukulu ke labo guys. Yeah.